Abantu bengayi esikoleni bayibike lapha principal ngeXhosa I was absent. But uthisha nomnguni. La yakhona uthisha. Yayisithole ongaphansi uguquguqu ayibonkosi nongelona impondo yoba yilo namhlanje ibambe ubona abantu bashaye ngakubo uphinde uzobashaya ngakini ubatshengisa ukuthi hayi moyo impondo uyamponda nje mpo. Hayi ake nje sivela sekususa ukushisa manje ngiyambona umvangeli akaseneme kahle senovalo uthi ngabe kuzokwenzekani ke namhlanje ngeke basho siyobinga lomvange simsule kade nimphathisa inkonzo ekuseni ayingeke nenze iphutha esuka le kaZulu ake ngikuthuma kumvange mfowethu uyomsula nje umjuluko wenkonzo yasekuseni uthi nje umsule nje umjuluko wenkonzo yasekuseni Uzothi ngiyangena ngibona hayibo uvangeli
sikusula umjuluko sabafana baseningizimu sithi hayi siyakusula lemva sula umjuluko ukuthi hayi noma ufike ekhaya ungasho ukuthi ungaphatha inkonzo bangivalela kulawo ndawo khongisha ifeni nayo-ke ifeni sikushanga ifeni sea breeze uyawuza ubawula uyeza